Kulindele ukuthi uze KwaZulu-Natal umkhuleko wokuthandazela impilo yomsakazo Khoze FM obuye abe ngosomabhizinisi uZanele Mbukazi. Kube ukuthi uhlasele umdlavuza wamaphaphu. Kunomthandazo wokunxusela impilo kaZanele eSandton Assemblies of God ngempela sonto lapho kugcwala abefundisi bamabandla ahlukene, abaculi, izikhulu zikahulumeni namaciko ahlukene endimeni yokholo. UPastor Sithembiso Mtshali osesigungwini esiphezulu esihlela umcimbi wezindondo ama-Crown Gospel Music uthe babonga abahleli bomthandazo ngokuzinikela kwawo wonke umuntu oqhamuka emkhakheni wokholo. uZanele ubeke nokuzinikela kakhulu endimeni yomculo wokholo emabandleni ngisho nasemphakathini kuningi kakwenzile. Ngakho-ke sikhuthaza ukuthi baphume ngobuningi babo bazosixhasa kule mkhuleko esilokhu siba nayo. Siyakholwa kakhulu ekuthenini uma sikhuleka sonke sonqoba kulabo abafuna ukuhlanganyela nathi emkhulekweni ngoba-ke sisaqhubeka nawo bangayibheka ekhasini i-Crown Gospel Music Award kwi-Facebook kuphetha-ke uPastor Mtshali. eThekwini kulindele ukuthi kwenzeke okufanayo ngoba kuzoba nje umkhuleko ohlelwa ngamaciko ozoba nge-23 zikaJuni ngo-2 ntambama ebandleni GNF eDurban Station. uZanele uqale ukudalula ukuthi uyagula ngenyanga edlule lapho wahluleka ukusakaza ohlelweni lwakhe lwangesonto ekseni oluthi eShilo. Ohlelweni waveza ukuthi iphimbo lakhe aliphumi kahle futhi kwakhala ngokushawa izibhobo okwagcina ngokuthi angeniswe esibhedlela.